Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga moyo ngcwele. Siyabonga libolethu. Egameni lika Jesu. WaseNazaretha. Ake siphinde sishaye izandla phezu kwamakhanda ethu. Sishaye izandla and shout hallelujah. Sishaye izandla and shout glory. Shout glory to Jesus. Shout glory to Jesus. Shout glory to Jesus. Bayete. Bayete. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Siyabonga moya ngcwele. Oh, hallelujah. Hallelujah. Siyabingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. Akuwave isandla sakho nje. Hallelujah. Praise the Lord. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ake sisho amen wasetendeni. Hallelujah. Ake sisho kakhulu ukuze uSathane anyakazele. Ngifuna usho uamen mangabe ukuthi kuhlela idevil worship eduze kwakho libhuquze phansi lishe. Wena usho amen ngoba kunamandla la emlonyeni wakho. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ake sihlabelele. Simdumise uNkulunkulu. Sigide njengoDavide owagide ebukhoneni benkosi. Hallelujah. Hallelujah. Obana bathi sizogida njengoDavide. Hallelujah. Okay. Ngithi mina uNkulunkulu inkosi yesimanga udale umhlaba kanye nezulu nezwi lakhe. Ulwandle nakho konke kuyena. Sikhoze uNkulunkulu wesimanga. uNkulunkulu inkosi yesimanga udale umhlaba kanye nezulu nezwi lakhe. Ulwandle nakho konke kuyena.
singamthola phi uNkulunkulu nje ongasiba amagala
boshaya izandla phethu. Hayi boshaya izandla bo. Lilisa bo. Ake sibashayile izandla bakwethu ngegama lenkosi. Hallelujah. Ake sishayile izandla ukuthi sikhona namhlanje. Praise the Lord. Ake sishayile izandla ukuthi sikhona namhlanje. Ake sishayile uNkulunkulu izandla kakhulu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ake sishayile uNkulunkulu izandla kakhulu. Mawushayile izandla noma ushayile uThixo izandla, funa kube khona umehluko. Ake sishayile uNkulunkulu izandla. Abanye bamshayela kanje, abanye bamshayela laphansi. Kodwa mina ngimshayela phezulu kwamakhanda. Ake sishayile uNkulunkulu izandla. Abanye bamshayela behlezi phansi, angazi noma bashayela ushembeni izandla. Ake sishayile uNkulunkulu izandla. Awulilize mama, ushayikhwela wensizwa webaba. Ay. Ake sishayile uNkulunkulu izandla bakwethu. Praise the Lord. Praise. Awubulisa abantu about 3 about 5 ubatshela ukuthi the Lord is good. Sawubona makhelwane. Welcome into the believers convention. Sawubona. Babulisa ubatshela ukuthi wenze kahle wafika. The Lord is good. Babingelele nje, babingelele. Ungabi nankinga nje, ubabingelele mntaka sekhaya. Noma lishisa ilanga kodwa babingelele. Babingelele. Uthando luka Jesu lona lungaka. Oh lungaka. Uthando luka Jesu lona. Ake ngibone izandla phezulu. Oluka Jesu lungaka. Oluka Jesu lungaka. Wathi makhelwane awuyivule izandla. Uma ingenza umshaye ngempama. Bayingenza umkhobe ngempama kalokhu Thixo. Ithi makhelwane hlabelela musuku ungibhora. Ayivuleke izandla. Aluka Jesu. Aluka Jesu. Uthando luka Jesu. Ayivuleke
of Jesus. In the name of Jesus, I have a victory. Hallelujah. In the name of Jesus. Oh, in the name of Jesus. I have a victory. Hallelujah. What's in Makelwan? I have a victory. I have a victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Noma bangakuthakatha, noma bangakuhleba, kodwa ngiyanqoba. Ake nithi izandla zenu, ake nishayele uNkulunkulu izandla. Praise. Yes, Jesus. Hallelujah. Ake ngibona abantu abathokozile nje namhlanje. Uma uthokozile. Hallelujah. Okay, azehla izandla. Obani abantu abathanda umculo? Angithi siyawuthanda sonke umculo bazalwane. Baye bathi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo. Sike sifike silimele la inkonzweni kodwa meke baqala bahlabelela abangcwele. Sizibona siphila. Amen. Ngifuna nje ukuthethela lelo thuba njengamanje ngegama lenkosi sibingelela abefundisi bonke ingceke zenkosi omama befundisi ake sibashayile izandla kwelihle igama lenkosi. Amen. Yazi kuba umfundisi wakho bozoshaya izandla ume kakhulu ukikize ngoba manje akubona abafundisi benu. Ngicela sishayele abefundisi izandla bazalwane. Phela labantu laba mesibashayile izandla kufanele si-understand ngoba abalali ubusuku nemini. Bayathandaza bathandazela thina. Alibonga igama lenkosi. Bawubona umfundisi wakhe evutha uNkulunkulu emsebenzisa. Ingoba kune closet aqale kuyona waqale wayofihlwa. Ayibonga inkosi ukuze may deliver message deliver into fresh enamandla evela from the throne room of God. Ayibonga inkosi. Sibingelele omama obaba intombi nensizwa abangcwele bonke kwelihle igama lika Jesu omngaphambi kwenu baba uMakhaya babulinda. Ngiyakholwa ngisenisiwe ngiyamthanda uJesu angimile la ngoba ngingcono kunawe kodwa umusa kaNkuluNkulu osasivumele ukuthi sime kule ndawo. Amen. Ngisacela nje siqhwabele izandla usisi baqavile uzosibusisa nje just only 2 items. Simshayile izandla bakwethu sikikize ngegama lenkosi. Amen. Ake simshayile izandla azafike apha the stage. Phefumlo wami uyakudumisa. Phefumlo uyakudumisa.
unhliziyo yami. Sephezulu izandla, phakamisa izandla zakho. Ume ngeenyawo zakho and forget about yourself. Ngicela uyilibale ukuthi ungubani. Phakamisa izandla zakho kakhulu. Ewe lowo, ewe lowo, ewe lowo. Ewe lowo. Jesus. Ubaphilileyo ukho. My soul say yes, say yes, say yes, say yes. My soul say yes, say yes. My soul say yes, say yes, say yes, say yes, say yes. Aphakamisa izandla zakho kakhulu. Say yes, say yes, say yes. Jesus. Say yes, say yes. My soul, Jesus. Oh, say yes. Sisha songa kakhulu mo. Say yes, say yes, say yes. My soul, say yes. My soul, say yes. Say yes, say yes, say yes. My soul, say yes, say yes. Moya wami uthie. Sana phezulu mo. Uthie mo. Uthie mo. Uthie. Yabathanda abasuthi bathi moya waka uriye mo. Uriye. Uriye mo. Moya waka uriye. My soul say yes, say yes, say yes. Moya wami uthie. Sonke mo. Uthie mo. Uthie. Nxa ngimthala awukuhlulile awukho kuhle umina utho Nkosi isi. Othi makhelwane ujabuliswa ubani wena? Awunxa ngimthala awukuhluli awukho kuhle umina uhlulile awukho kuhle umina ekutho. Nangu Jesu ekubi wena mo ethiwo sayethiwo akuthethelele uthetheleliso yena ngena
ngena indawo isekhona awusuka madoda Ah, Jesus. sesiyovala unyaka sithi ngena nawe ngena nawe indawo isekhona ngena nawe ngena nawe awungena nawe ithawo Hey, Nkosi yami. ake sithi izandla zethu Hallelujah. abanye bazophuma la bacabanga uyokwenza izinto ezimbi abanye bakhona la bakholwa bamazi uJesu sithi ngena nawe indawo isekhona Akaboshana la- awuthi isandla sakho nje uthi I love you Jesus I love you, Jesus. Hallelujah. awuthi isandla sakho sothethela inceka Jehova makaboshika la baba siyente siyabonga Nkosi uJesu Hallelujah. phakeme ungcwele siyakubonga ngokuthwele umusatha siyakubonga Jesu siyakubonga haleluya Baba wethu ongcwele nguyizolo nguwe namhlanje nguwe naphakade kubo bonke othixo akekho njengawe moya wethu ukulambele ukulangazelele uNkulunkulu wethu ongcwele sithi bayede ebusuku namhlanje siza phambi kwakho awuvula umlomo wakho nawe usho something phambi kwakhe mekuthi ushaya izandla ushaye umbongo uJehova uphakeme ungcwele akekho njengaye siyabonga the rose of Sharon the lily of the valley the bright morning star